Sanibona bangani. Namuhla sizofunda ngamakhosi amahlanu asehlathini, izilwane ezinamandla e-Afrika. Phakathi kwazo kukhona ingonyama, ingwe, indlovu, inyathi kanye nobhejane. Hamba nathi ohambweni lwethu lwasehlathini. Hello kids, today we will learn about the five kings of the wild, Africa's strongest animals. Among them we have the lion, the leopard, the elephant, rhino, and the buffalo. Join us on this jungle adventure. Mngani, ngabe uyazithanda izilwane? Uma uzithanda izilwane, sondela ngoba indaba yethu yanamhlanje ikhuluma ngamakhosi amahlanu asehlathini. Ingonyama, the king of the jungle. Ingonyama inkosi yezilwane. Nguye ophatha ihlathi. Uma kunobungozi, ngabe ingonyama iyabaleka na? Cha, iyama ilwe, ivikele isizwe sayo. The lion is the king of the animals. It rules the jungle. When danger comes, does the lion run? No. It stands strong and protects its pride. Ingwe, the silent hunter. Ingwe yinhle futhi iyashesha. Ayidingi iqembu uma iyozingela. Ihamba ngokuthula, inyonyobe bese ibambe ukudla kwayo ngesikhathi esifanele. The leopard is beautiful and fast. It doesn't need a team. It moves silently and strikes at the perfect moment. Inyathi, the fearless fighter. Inyathi ayinankinga nobungozi. Uma ihlaselwa, ezinye ziyahlangana zizosiza zivikele le ehlaselwayo. The buffalo does not fear danger. When it's attacked, its head comes back to protect it. Ubhejane, the mighty river warrior. Ubhejane lunamandla kakhulu. Alwesabi lutho. Uma kuhlaselwa, luyazivikela. The rhino is very strong. It fears nothing. And when attacked, it defends itself. Indlovu, the gentle giant. Indlovu inkulu kunazo zonke lezilwane ezinhlanu. Ayinamandla nje kuphela, inobuhlakani futhi iyahlonishwa. Indlovu ke kayikhohlwa. The elephant is the largest of them all, but it's not just powerful, it's wise, respected, and never forgets. Ngabe ubani onamandla kunabo bonke? Kunzima ke ukusho ngoba bonke banamandla akhethekile futhi bonke bangamakhosi asehlathini ngezindlela ezahlukene. So, who is the strongest? It's very hard to tell because each one has its own special strength. But together, they are the kings of the wild. Ngiyabonga bangani. Ngiyethemba niyithandile indaba yethu. Ngiyethemba uzobaxoxela abangani bakho ngamakhosi amahlanu asehlathini. Thank you kids. I hope you loved our story. Please go and tell your friends about the five kings of the wild. Nisale kahle bangani.